14. 1 John chapter 2 verse 12 kuya ku 14. Chapter 2, 1 John chapter 2 verse 12 to 14. Amanye ngizowacaphuna for a reference. Ngokuba siyakholelwa ukuthini isibhalo uma usifunda la ekhaya afanele usifunde ufunde side yakho kepha kumele usifunde sivumelane nezinye izibhalo ukuze umuntu akhe ukuthola kusonto sikole. Ngiyamthanda kodwa ibhande lami lengithanda kakhulu. Haleluya. uJohane lo ngale ngemuva ngakusambulu. 1 John chapter 2 verse 12. Ngilobela nina bantwanyana ngokuba nithethelelwe izono ngenxa yegama lakhe. 13. Ngilobela nina boyise ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Ngilobela nina zinsizwa ngokuba nimnqobile omubi. 14. Nginilobele bantwanyana ngokuba niyamazi uyise. Nginilobele boyise ngokuba niyamazi yena okhona kwasekuqaleni. Nginilobele zinsizwa ngokuba ninamandla. Izwi likaNkulunkulu lihlala kini, nimnqobile omubi. Verse 15. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukaNkulunkulu alukho kuye. 16. Ngokuba konke okusezweni yinkanuko yenyama, nenkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngalokuphila, akuveli kuyise kodwa kuvela ezweni. Verse 17. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo, kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Baba, izwi lakho linamandla. Izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele ligcotshwe nguwe Baba wethu ongcwele. Liphumela ukwakha, ukuyala nokuqondisa. uNkulunkulu wethu ongcwele ake wenze umsebenzi ophelele ngezwi lakho namhlanje abantwana bakho balalele. In Jesus mighty name, amen. Amen. Isizathu senza ukuthi ngiqale uverse 12 noma ngigcile kwiTestament elidala encwadini kaJeremiah. Isizathu sokuqala yilesi ukucacisa ukuba izwi likaNkulunkulu alilethelwe abakhethile, but it covers all the age. So izwi likaNkulunkulu is not an ageism thing. So yinto ethi yabele bonke abantu. Mawuzwa kwasekuqaleni uthi nginilobele nina bantwana. Wani kushuthi ke abantwana uma besendlini kaNkulunkulu basendaweni enjani efanelekile. So kuphinde futhi kuvezwe kuthiwa nginilobele boyise nabo yise futhi bayakhunjuzwa ukuthi there is a greater father. I-context yala ilokho kusikhombisa ukuthi sonke sincike kubaba okanye we are all dependent of God our father. I-emphasis yokuveza lokhu ukuthi uma siyala ngobaba esimaziyo sonke esifuna ukwenza intando yakhe, uma singaqalanga sa-acknowledge ukuthi sinobaba sizoba inkinga ekwanzini ukwenza imiyalo kababa. So fanele siqale sibe nokuqonda ukuthi sifanele ukwamukela ukuthi sinobaba, baba wethu onentando yakhe engahambisani nezwe. Hayi intando kababa ithi ayihluke, ayinaso istandard sasemhlabeni. Uma ubheka kahle la, it crashes out ama-social standards that are man-made by human beings ngoba it should fit their appetite or their desire. Kodwa uma ubheka uverse 17 uthi these desires of this world they pass, but izwi okanye ogcina owenza intando kaNkulunkulu remains forever. Lowo usesandleni sikaNkulunkulu ingunaphakade, okusho ukuthi whatever decision that we take sasingabantwana bakaNkulunkulu
we should know ukuthi it's not just a today decision that will determine ukuthi kusasa senzeka, but ikusasa likuso isiqumo esisithatha namuhla ukuthi uma namuhla we choose to conduct our life this way, sazi ukuthi akushintshi lutho nakusasa. Imphumela esiyibona ngakusasa ilokho esikuthathe sakwenza sicabanga sakubona kuphusile, kodwa uma sikubona engazi ukuthi lokho akuveli kithi size sikushiye. This is not the first incident ngikhuluma kakhulu ne-youth, because kufanele siqonde abantu abasha ukuthi uma kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili, it is not because bona bayihambe kangcono, it is because bona they carry two things, they carry mistakes and they carry corrections. But you don't carry the corrections, because whether you haven't experienced, in my downfall I did 1, 2 and 3. Wethu ukuthi sifanele sisadlalela izingoma zethu. Kukhona ingoma yama Manhattans ethi I've been to Georgia, I've been to China, but I've never been to myself. Ingakho uma sesikhulile sibuka ilife yethu with regret ukuthi I could have taken a better decision. Right now I live in a life that is so remorseful. Ngiyaregreta ngoba the decision I took during my youth days. I am Costa manje ufakazi wami. I was given time to establish myself, ngi-establish umndeni ngesikhathi esifanelekile, and ingakho umuzi, but the burden has been given to my children ukuthi uma eqala esebenza azi ukuthi kunejoko lokulungisekhaya. And in that process umuntu omusha akekho in the process of discovering herself or himself. Kunelokho konke akwenza is to please a parent. Uparent engayenzanga ukulungiswa ebusheni bayo, because when we are in youth we don't want to be told we are too stubborn. Kanjalo in the book of Jeremiah uma siyoyibuka, ngosiyami siyobuka incwadi yomuntu omusha. This is the book of a weeping prophet. This is a book yomuntu oba umuntu omusha engifuna siqaphele ukuthi lo muntu omusha, he lived this life for 42 years. He was faithful kuNkulunkulu. Ipriority kwangasiwona umshado, umuthi uyabheka wahlwitha kanikwanga lelo lungelo lokuthi agale, but wayanikezwe umono uNkulunkulu ukuthi wamkhethela kuye, wambizela kuye, wabikizaba wathi ngimncane, wathi uNkulunkulu mina ngakwazi useyihlule. Uyabona ukuthi uNkulunkulu ayikho into ayishezweni lakhe angayazi. This is not the life of social media standards. Esithi uNkulunkulu should understand. uNkulunkulu does not understand. Yeah. Jesus. Ingakho in the book of Jeremiah chapter 14 verse 7, uthi Jeremiah, we have all sinned against God. Umprofeti ongazi exclude koneni kwabantwana bakaNkulunkulu. Nami ngikhuluma izindaba zikaNkulunkulu, akisi exclude ekoneni phambi kwaNkulunkulu. Because nobody is superior komunye oshumayelayo noshumayeza sonke. We are sinners before God. Lokho kusho ukuthini-ke ayinqinise ngapha kuthina abantu abasha. Lokho kusho ukuthi ukungazela ukuthi ngehlulwa yini akungivimbi ukuthi ngiyirebuke. Yeah, kunjalo. Bawazi ukuthi ukuhluleka kwami kusekukhulumeni ongeyikho, kodwa uma ngithi lokhu ku-wrong, akufanele wena uzakhele udomo ukuthi ngizokulalela based on these terms. Ingakho esizulwini kunenkulumo ekhona ethi nasemgodlagodleni wohlanya kuyatholakala ukuphila. Yeah. Hallelujah. Amen. Jeremiah chapter 2 verse 12. Isona esikhulu esibantwana bakaNkulunkulu kuhlubuka kaNkulunkulu. Bamiyeka yena njengomthombo wamanzi. Okusho ukuthi our lives without God is misery and a disaster. Yeah. Akekho-ke umuntu omusha okwazi ukuthatha the better decision. And you don't know anything about parenting and you will never parent yourself. If you see a generation that sees ukuthi abazali bethu okanye thina that we privilege ukuthi sikhuliswe ngale ndlela esakhuliswa ngayo.
It scares me ukuvuka late bese ngishiya indlu yami ingekho right. It scares me even till today. Yeah. Umehluko phakathi komuntu who is modern, umuntu who's modern uthi I will see later. But ungabi nakho lokhu ufike efokethini abazali ukuthi uma uquleka masefanele bekuyise endlini yakho bazokubuyisa endlini enjani. Aren't you giving abantu into abazokuhleba ngayo? Ebese futhi uba i-victim uthi abantu bayangihleba kodwa wena oshiya ungazilungiselelanga. We are so exposed with information that is so irrelevant to us. One of the things that we see so relevant to us and this is siyazifaka kuyona. Hey, umuntu aqamba no mental health. Ayawasibula. No depression. Have you noticed what's off lately? Umona utashe the mental health and depression. Yeah. Ukuba selfish kwabantu, have you noticed ukuthi utashe kuleyo? Asho umuntu athi, I chose myself, I decided to live. Akakasho ukuthi sona siphi isizathu. Uzobezwa abantu the supporters athi, hayi, you did well, you chose yourself, prioritize yourself. Umuntu uyabheka kahle, lo muntu uma ungathi amlandela you find ukuthi lo muntu akakhulanga ku structure sefamily. Yeah. But uma vela ku social media uvela njengomuntu ongathi weseka lo kanti izinto afise ngabe zenzeka kuyena but uzi-impose komunye umuntu banjalo nabantu esiphila nabo kulezi insuku they impose their troubles and experience and their pain kuthina abanye when we just need comfort, when we just need a word that says press on, asikwazi ukuthola but sithola into ezosilidela weni and umuntu abese ba-vindicated lo okade advisor ethi yes angiyedwa the statistics has increased. Bantwana bami kantanazi ukuthi istandard sikaNkulunkulu sinye nje owenza intando kaNkulunkulu. Istandard sezwe ukubuka ngokukhanuka. Yeah. Lust is expensive. If lust was not expensive, then why Christ was a sacrifice? Chapter 17, verse 9, Jeremiah. Inhliziyo yenu umkhosi iyandukisa. Yingakho kunomhlabelelo engiwuthanda kakhulu wamakholwa othi hlanzi inhliziyo yami. Because it's one of the organs akashila singake size siwabone but they play a major part ekutheni sizibulale thina. If we can sit down and look at our decision making, you will realize 90% of those decisions we had ourselves, and then we imposed the outcome. Victim. If we can come out of our victim and face the battle, how did I contribute to this mess? Yeah. Not how did they contribute? How did I contribute to this mess? Self-reflection. Behavior yabantwana. How did I contribute? Did I become a soft parent who's modern? I use those terms. But when we grew up, because the days when we grew up, because it's a fig message. No, she's going out on a date. She's going out on a date. Bafuna understand la.
Sibuka ukuthi you are disciplined kangakanani, ubuka ingane zakho ukuthi zenza kanjani, and then usubuka ukuba model ukuthi kusibulale kangakanani. Jeremiah chapter 5 verse 30. Lies are so attractive, but and it's very expensive to maintain them. Ufakazi wami baningi abafunde DUT lapha ku Facebook kodwa aze befunde DUT asazi. I-DUT leyo nisa Facebook. Kuningi UKZN lapha. Uzabhala ikhosi ongayazi. Amanga will cost you. Amanga will cost you, and you find yourself having this prayer. Okanye ukutusa kuka David okuthi uNkulunkulu umame nobaba bangithabathele esoneni. Kunye engwaziyo ukona. It is because when you face the consequences of life, because most of the people who say they are depressed, they lied. They're imposters. They gave a false life to the nation. Oh, uNkulunkulu wasiyala sinethele content. Because i-content isivezelile ukuthi asinalo iqiniso kangakanani futhi asifuni kangakanani. Izimfundiso ezingesilona iqiniso nezingamanga neziholela umuntu ebhujisweni yizona ezithandekayo, and they are given attention in all the media platforms. And even in the West, even in your heart as a born-again Christian, it is easy to fall for a trap of a false doctrine. Yeah. Bengakhombuza nje ukuthi sonke sakhe saphosekewe. Kunendawo siyithanda masizofakaza. Sithi onendodana unobufakazi. Alisho njalo izwi lenkosi. Lithi okholwayo yindodana Unobufakazi phakathi kwabo. Yilobo umfakazi. We fall for it. No mama bethu, they fall for it. That's the shade. Onendodana unobufakazi. Onendodakazi enze njalo. Jeremiah chapter 3 verse 24 to 25. The social ills okanye kwakukhona lento yokungasiphathi kahle. Let's look our environment, because ezinye zezinto econtribute engasiphatheni kahle, it is the material condition of an area. Kwakunye ungasiphathi kahle ku contribute environment esikhulele kuyona. Yeah. If we can go back to the basics, asemakhaya. Because ezinye zezinto that contribute kwi-GBV, and ngiyabona ukuthi kwanathi asichazelekile kahle lapha mfundisi. Kwi-GBV fanele kuthiwe it's about women and children. Gender, it means it includes all male and female. Yeah. Yabona? Why ukuthi ngiyakhulunya it's GBV. Yeah, guys, GBV is not limited or restricted to a body. It's only a man who abuses a female, but it goes a long way to umakhelwane ongafuni ukuhlalisana nomunye umakhelwane who chose to invest imali abamuthi yena angayiphosela umakhelwane ukuze angabi nabo ukuthola ngokuba usethenga ukuthi okuhle because yena okuhle ubona kufanele yena. That is also another form of violence. Yes. Ukukhonza nabantu, then your attitude and your mood should be understood. Abanye bazalwane uzobenza noma kanjani. It's also GBV. Yes. Hey kundi. Kodwa phezu kwakho konke uJeremiah kwenzile waba neqiniso wabasejele in chapter 30 to 33.
ebhala sejele lahle ontanga bakhe ebonakala ngazi ukuthi ungcono. Let me tell you something that tests your character. The test of your character comes within your family and friends, and you don't choose it, and it comes from your parents too. Ngisibonile ngisindisiwe angithi ngiyazi ekhaya makusindiswe mina kusho ukuthi konke ekhaya sindisiwe. Akusiyona injury 1 2 injury 1. So kunama practice akhona. One, nginike i-background. Isithembu ngiyasazi. Isithembu ngiyasazi. Ngiyasazi ubuhle baso nobubi baso ngiyasazi. Inkunzi malanga uBlack Jack umkhulu wami wayeyiphoyisa lapha ehostel. Wayeshaya isithembu. Ugogo ke uyazama ufuna ukukhombisa uthi hey awusemuhle ukhumbuza isoka la kodwa umehluko awakuyinkunzi leya sasike siphithizele egcekeni sibathathu angisindisiwe wena ngakho angithi ayibona le nto ukuthi iqhamuka as a joke but I can fall for you. Bese ngisho ukuthi vele kahle mina vele ngahlahle ngithandela ukusindiswa athi ke no David ngizoreference uDavid mawuthi yabuka uDavid naye kwawubuqili bakho ngabe nalo iqiniso because wayengekho lento yokuhlonipha umshado wenye indoda. Yabona social ills sekwenzeke konke lokhu kunendawana ekhona lapha uJeremiah kunento instructor uNkulunkulu uthi thatha ama-underwears uthathe yobaphi wambele wagquba emosi wagqubiwile bese yanuka ebenephungu wathatha engcolile ebese uphinda ubuya nawo lawo ma-underwears ebese futhi ungahlukani nawo ukuze udlule eduze kwabantu. Ma udlule eduze kwabantu ufuna belizwe iphunga lalama-underwears. Uma belizwe leli iphunga banjalo nabo phambi kwaNkulunkulu. Kusho incwadi engcwele. Kapha makabongwe ke uNkulunkulu Jeremiah 24 verse 24. Noma kuJeremiah chapter 7 evezile ukuthi inhliziyo zabantu zabalukhuni esalikhulumile iqiniso ukuthi phendukani nibuke uNkulunkulu. Turn your focus to God because these earthly things they vanish. Ngoba uNkulunkulu uthando lwakhe lumlumi ngaphakade. There is life after death. Kunalapha siya khona where we will be rewarded. Laba bahlala noNkulunkulu, the elders, the angels, kunento abangaze bayi-experience abayalinda thina siyokhonqa indaba ukuthi sike sahlala emhlabeni while we face rejection, while the angels were entering ipresence kaNkulunkulu bebuka idloni kaNkulunkulu ubusuku nemini. Kepha thina we faced i-persecution, sacindezeleka, sangathandana emndenini, kepha sasilokhu siqiniswa uthando kaNkulunkulu. Jeremiah 24 verse 24 uthi uNkulunkulu ikhona intsani kubo labo inhliziyo ezinkulu angiyosikhethela bona ngibasindise futhi lokana kwabo it will be taken to account. Ingakho sifunda 1 John chapter 2 ukuthi lobele ukuba nazi ukuthi ukudla kwenu has been taken to account to Jesus Christ. Uma sanenza intando yakhe wisahamba kahle kodwa uma kuhlezuka niyazuzizwa lonke nilahlekelwa uphilo ngaphakade. Yebo. Hayi ngimlobele. Yes. I like the book of Ecclesiastes. Sanathi ungafundi NLT chapter 12 verse 1 to verse 2. Uthi ungalinge uthathe injabulo yobusha ikwenza ulibale uNkulunkulu. Hey Jesus. Yeah. Ungalinge. Mayithokoza sebushani bakho kodwa ithose ngoNkulunkulu. Yeah. Ungalinge ulibale uNkulunkulu. Yes. Ungalinge indaba ungalinge sibuyela kuye kuJohn ukuthi nginilobele. Ngilobele. Yes. Ngilobele.
ngilobele nina enimaziyo ubaba, nina enimaziyo ubaba, nina enikhethelwe kuyo, nina namantsaba amahle ngalokuphumelelisa. Uma futhi ngisho ungasindiswa usulimele atankingo ubaba asezulwini uyabuyisela ubusha njengokhozi. His God of restoration. uNkulunkulu uyasihlumelelisa isimilo umuntu. Akhathazeke. Abantu bayasazi ngezolo and they will continuously remind us ukuthi singasasiphatha kanjani. Kapho uNkulunkulu ukholekile noluthandekile uma sibuka sifanele ukuba sibe zindlalifa zezulu, ukuba sibizwe ngabantwana bakhe. John chapter 1 futhi yena usenzile saba negunya lokuthi sibizwe ngabantwana bakhe. Uluphi uthando sezwe nokungalisho nothando? The challenges of life will take you to the book of John. Ukuthi senyazi manje, senyazi ukuthi igama lakho lingavithwa. Asisithathe sambile sibekiwe esingamele ukufundisa nokukhulisa. Asinawo amabhadi. Davide wake wanathathwa wangaziyo ukuthi uyini, kodwa the day Goliath ubaba wakhe wathola i-approval lokuthi ngaphandle indodana yakho sanimthukile umntwana ngathi asiyani ngane yakho yabazalwane. It is not for us to fight to prove ourselves right, but uNkulunkulu ukhona to prove our innocence at the right time. Joshua chapter 24, verse 14 and 15. Choose to serve me in your youth days, so that when you grow up and you do mature, then you decide to what it means and then make a solid foundation for your family. Make a solid foundation for the upcoming generation. Oh, class Deuteronomy chapter 30, verse 19. So that your seed may live. Tell the challenges of the past are of the past. What is of the past is of the past. D'accord, comme le monde. Que ça nous l'aide à comprendre. Que ça nous l'aide à comprendre comme tout le monde. Avant nous bouge la vie. Attends, ça met la manie sur la cible. Ah, que si à moi, c'est que ça va trop. Ça m'a bien, ça va trop. Isaiah 18:7 verse 20. Kuthiwe uma begcina izwi ukukhanya bayakwazi, kodwa uma bengalonda izwi basubumka. Makabonga uNkulunkulu simkhonza ukuthi uyisibani sethu uyasiholela edondweni lokunqoba ukuthi ukukhanya kwakhe phakathi kwethu. Yingakho silotshelwe ngayo ukukhunjuzwa ubusuku nemini ukuthi kunobaba osithandayo sezulwini. Yingakho ebukhuleni bethu when we are told us we are taught how to pray, sasithi baba wethu osezulwini. That's the foundation of our faith. That's the foundational prayer of a Christian. Ukuthi masikhuliswa singabantwana sibe nalokho. Uma futhi siqinisa abantwana sikhuthuzwa ngamaHubo 23 athi amaHubo uJehova umeswa. Awusikhumbuzayo ukuthi ubusuku nemini siyelufa siwumhlambi kaJehova. Umhlambi kaJehova uyaholela edlelweni. Awusiyeli wona umele usi abanayo ukuthi asekhona amazolo azobanga bebibila ebesethi hayi umoya yini lapha.
uNkulunkulu azwelana nobuthakathaka bethu because he prepares what is right for us at an appointed time. But our desires will mislead us and will lead us to pain. And then after when we come back bitter, full of anger, and we fail to deal with our inner battles. He exposes our weaknesses and then he gives us his strength. Because it's a Asiza Beko. uJeremia uyena lo wayengaganiwe wayibhachela engenamfazi ukungabi namfazi kwakusho uNkulunkulu ethi wena uzogana because sometimes ikhona izimo esingena kuzona singene kuzona size simblame uNkulunkulu kanti isimo is just a letter owakudabula envelope ufunda incwadi esinye isimo uNkulunkulu kusuke kuyisimo ebhalela nje incwadi uJeremia wakuthiwa kangaganwa why Jeremia engaganwa because uthi uNkulunkulu nami abantwana bakaIsrayeli bangihlukile kwamina anginamfazi ngiyibhachela so wena uzoba incwadi emhlabeni abantu bekwakumele ukuthi badabule i-envelope wafunda incwadi abafanele yena uJeremia uyena lo wakwabantu wafaka emgodini wathi esafaka emgodini kuthi umgodi angena bona wakumgodi wawungenamanzi kodwa wangena emgodini wawunodaka okwakumele angena ashone phansi uJeremia uyena lona owathwala ijoka lensimbi haleluya amen walithwala ijoka lensimbi waqhamuka omnye umprofeti walithwala because uJeremia wayengakhulumi njengoba sikhuluma wayenza into eyenza ngoba kusho uNkulunkulu haleluya siyathandaza bantwanyana ngilobela lokhu kubanqobo kodwa noma nazi ukuthi ninommeli wenu okuJesu Kristu usho njalo umsomi sithandaza ngalokho ukuthi ukho konke esesidlule kukho kodwa kufanele wazi ukuthi unommeli okuJesu Kristu unommeli onguKristu Jesu angazi noma kuleli phasi kukhona nothi ngiyamdinga lo Jesu ngiyamdinga lo mmeli ngiyadinga ukumelwa ngoba sooner or later uzobe ngaseyena ummeli wempilo yakho kodwa uzobe seyijaji ngoba uzobe judge umfundisi uzobe judge ubishop uzobe judge umuntu omncane uzobe judge umuntu omdala uzobe judge ubaba ngokwenza kwakho ngoba zonke izono ozenzileyo one day uzakujudgewa ngazo kodwa uma mamukela manje uKristu Jesu unommeli ozona ethi umntwana wami lo usathane nge-accuser uzoma ethi nathi igazi lami ngamfela angazi noma ukhona othi ngiyamdinga uJesu empilweni yami yes ebuncaneni bami ngiwenzile ama-mistakes namanje ngisaqhubeka ngiyawenza kodwa ngazi ngizwane ngifa ukuthi ngiyambona yini uNkulunkulu ngilobela lokho kuba ngibone uma nona inomelanga ummeli ozokuphela ekaleni lakho uma ikhona ethi ngiyamdinga lo Jesu esengaphambili nangu Jesu mongasindisiwe empilweni yakho ungasani noKristu Jesu awunayo ummeli oza kukumela udingeka ummeli wempilo yakho phambi kwesitalo sikaNkulunkulu kudingeka ummeli ngoba awuyazi language yakalo haleluya nangu Jesu mayikhona thina mdinga uJesu esengaphambili uma ethi umuntu ngisindisiwe kodwa kunama mistakes engiwenzile nami ngicontributile nami ngizenzile izinto ezwrong bangabukeka abantu bezwrong entweni engizenzile kodwa nami kune contribution engiyenzile kunama mistakes engiwenzile emntaneni bami ngicela mfundisi ungikhulekise eyintweni engibhekana nazo ukuthi uNkulunkulu abe nami ezengaphambili
Weza ngaphambili. Sizothandaza nawe uJesu ngayeke. Kodwa impilo yakho ngeke usahlele. Uma wakho ngeke usahlele izinto ezishilo uma wakho. Amazwi akhulumile kubaba wakho ngeke sarefeseka. Kodwa njengamanje besingawakhansela weza phambili kuKristu Jesu. Sizothandaza nawe. Ey'nkingeni zakho obhekene nazo. Nangu Jesu. Awuthi khangela umsindisi. Ebethele umthimba. enkulu kushayela uNkulunkulu egameni likaJesu. Isithandazeni sonke uyasazi isimo obhekene naso. Akumbeke uNkulunkulu kuleso simo sakho, awufayithi uNkulunkulu kuleyo nkinga yakho. Let us pray sonke egameni likaJesu. Baba wethu onamandla wonke, Baba wethu uNkulunkulu wethu yakanye uNkulunkulu
ophilayo, uNkulunkulu okwehlukela uthongo, uNkulunkulu wayikhona, uNkulunkulu okhona nasempilweni zethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngamandla umsebenzi ongaka osenzele wona, uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyizoni singebona abantu abenza kahle, singebona abantu abahle, kodwa wena wasifela uNkulunkulu wethu ongcwele. Wangabheka ukwenza kwethu okubi, wangabheka uNkulunkulu wethu ngamandla imisebenzi yethu, wasithethelela, wasizala kabusha, wasinikeza igama kuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Konke lokho sibonga insindiso, sibonga umusa wakho, sibonga uthando. Thatha udumo egameni likaKristu uJesu Inkosi, in Jesus mighty name. Shaya izandla enkulu sishaya uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ekishini bathe nje a few minutes sithi ukuthi kancane manje. Hallelujah. Ngicela abantu abanobufakazi ukuthi uNkulunkulu babonile esebenza empilweni zabo kule conference, bazizwa benjani, uNkulunkulu babeka kuliphi izinto. Hallelujah. Sicela nje ithuba njalo ufakazi. Ufakazi size ngaphambili. Ningasabi. Hallelujah. Nangokuxolo engiqhweba ithi ucela ukubingelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Over to you Xolo. Yabona lokhu ngiqhweba nisondezele imic nangethu ucela uthathe naso. Hallelujah. Ngizokubeka kuleka. Siyacula thina.